insizwe ngiyayingcengela mina ingane zakithi. Uyabona mina ngakithi akekho umuntu othenga utshwala njengami. Akekho uma ungafika ekhaya ngathi kune tavern ekhaya. Ngoba ekhaya abantu bahlale bengaka. Make bezwe nje ukuthi ngikhona isigodi sonke sibuya size ekhaya. Ngiyabuthenga utshwala mina bafowethu nezo. Kodwa into engiyenzayo make ngafika nje ekhaya, ngibulala inkomo, ngithenga uflower ngithi omakoti abaxova uflower lapha nolokhu. Ngikale nginike ukudla insizwa iqala ukuphuza ngo2. Seyidlile sayisuthi nokudla sekuzikile egazini. Ukuze utshwala bungabi nalobi yabuthi obuvele ebuqonde entsweni. Bungabi nalobi yabuthi obuvele ebuqonde esibindini. Mabufika utshwala eswini, bufike budla ukudla kuqala. Budla ukudla uzizwe nawe unduva kuthi noma nixabana lapha senidakiwe ebese ukwazi nokulwa phela ngoba ngeke sishode ngawe thina udakiwe ngoba impi khona phela impi lapha ngeke sishode ngawe thina lapha impi njobe ingaka nje impi ngeke sishode ngawe udakiwe. Ngiyanicela wensizwe, ngiyanicela ingane kababa ake nehlise otshwaleni bakithi uhlula nawe uthanda ingane yakho kodwa isipho esivela kuNkulunkulu ngenxa yokuthi uhlala udakiwe. Ingane yakhe ivulile nje esikoleni awukazi uzukhulume ngishona nayo wathi ihlela u2 weeks ekhaya awukazi ukukhulume nayo ihambile manje esikoleni awuyazi noma ishoda ngesicathulo noma ishoda ngebhuluka noma ishoda ngani noma ungenawo amandla okuyithengela buza ngane yami ushoda ngani. Hayi baba sorry baba kodwa ngiphethe amakhandlela la edolobheni angazi yini la phela usathana unjena kusathana uthi kukhulunywa into emqoka vele kuqhamuke nje umuntu ozophazamisa usathana ngake nize nimbone ngamehlo uye ngqolo ufuna ukusikhipha kulento esikhuluma ngayo. Niyezwa bafowethu ake nime ingane zobaba otshwaleni ake nime ukuqamba amanga nithi Sminoff senza ulale kahle nomuntu ayikho leyo mhlanje. Uyabona nje bafowethu iSminoff nginitshele upoison oqeda yonke into ewuketsheze emzimbeni. Ubobona iSminoff uma usiphuzile uvuka ekseni ufuna amanzi. Bonke abantu abaphuza iSminoff bavuka ekseni abanye baphuza ebusuku ngo12. Silala nazo phela insizwa la makuyimthimba. Ufika umuntu ekoqa iSminoff siqeda lonke uketshezi olukhona emzimbeni. Uma ngabe sesihlala ke imen's conference ngoSeptember ilapho esontshela khona ukuthi iSminoff njengoba siqeda lonke uketshezi emzimbeni siqeda nalento wena oyinqoma ngayo uthi uyayenza isuke lapha ekhanda kuwena isuke ingekho lapho. Uma ungakubuza nje umkakho nomntombi yakho uthi we mama njani mangiphuza ufika kwethuka ngenkulu kabi uyothuka ngenkulu kabi inhlamba ngoba awukhumbuli nokuthi ugibela nini awukhumbuli nokuthi wehla nini. Ayikho le nto yekanento ngiyanicela bafowethu akulona ihlaya leli niyezwa insizwa njengoba sithi sifuna ukulungisa izwe mina ngithembe nina angithembanga amaphoyisa siyowelekelela amaphoyisa abanjwe izandla ayikho into amaphoyisa angayenza amaphoyisa enza ngisho into angayifuni ngoba suke etsheliwe ukuthi awenzeni. Ngelinye ilanga nokona amaphoyisa lishaya nibona iphoyisa likubopha ubala kanti lithunywe umphathi ukuthi alikubopha ayikho into elizoyenza. Emaphoyiseni khona into okuthiwa yi-order. Uma iphoyisa litshelwe into kufanele lilandele leyo nto kuphela alikwazi ukuphikisa. Manje wavikeleni-ke lamaphoyisa ngokuthi ningadakwa utshwala ngokuthi nihlale niphila niphinde futhi ninake endaweni ukuthi kwenzakalani. Nina insizwe nigada abantu bokufika niyibiza ngey'nkabi yekani seluleko lesi serious. Ngiyazi ukuthi aningazeli lutho kulezi zinto enikuzo nina. Thina njengoba siphila le mpilo yokuphatha induku saziwa njengabantu abangasile emakhaya. Nina insizwe nizinkabi enigada abantu bokufika yekani zibuze nje ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngisuke la ngiyele Eastern Cape ngifike ngilungisa indawo yakhona ngisuke lapha ngeGoli ngifike ngilungisa indawo yakhona ngiphinde ngibuye ngiselanga kini ngizosiza wena ukuthi ingane yakho ikhulele endaweni ehlanzekile. Zibuze ukuthi ngikwenza kanjani lokho. Yekani ngoba ngizonibophisa lezi ibhamu enigade ngazamakolekwane azikho emthethweni. Ngizonibophisa ngicebe la kuma-party stage ngithi lo nesibhamu esingekho emthethweni ngumpimpe ngifike ngikutshela ukuthi ngumpimpile futhi uzongenzani ngoba uzobe sekubophile phela. Angidlali yekani ukugada abantu bokufika. Uma uthanda imali hamba uyosebenza
uma uthanda imali joyina lo msebenzi lo, sikhande imisebenzi ngoba imisebenzi ikhona miningi imisebenzi. Singayihlalela lapha sigunde ulale no 350 rand ngosuku, imali okade ungenayo ngalelo langa leyo. Hayi ukuvilapha, asidayisa obanana la edolobheni, asiboneni ukuthi yini esingayenza la. Asikufundeni ukuhlangana weinsizwa, kufundeni ukuhlangana niukhulekele umoya omubi, ukhulekele umoya omubi. Mawinsizwa uphume nengxabano kanyoko zasekuxibeni uze nazo phakathi weinsizwa. Mase sihlangane sizinsizwa la sikhanda impilo ezothi ubuyele ekhaya bayena umama wakho lokufunza umoya omubi ajabulela ukuthi ufika nesingo. Bambanani weinsizwa, bambanani, yekani ukuthakatha, bambanani. Ngoba lempi idinga ukuthi sibambane sonke lempi le. Niyeke ukwenyanya amaphoyisa, akhona amaphoyisa agangayo siyawazi. Wayekeni. Omunye umuntu akalungiswa ngokushayo, omunye umuntu ulungiswa ngokuthi kususwe lento aganga ngayo kuphela. Masisusa lamakwelekwele azoyeka ukuganga lamaphoyisa. Asisuseni lamakwelekwele. Kodwa akekho umuntu okufanele ayikhandele yakhe into. Bakhona umnqwangu la nomdlalo noshwi. Abantu okuyibona nethimba lonke ombomvu liningi ithimba kusho amatekisi amabili la uLundi, abantu engisebenza nabo. Ngicela ukuthi uma kwenziwa i-operation la uLundi, ngicela labo bantu bahlale bekhona ngoba bayawahlonipha amaphoyisa, bayawahlonipha kwawona amakwelekwele lawo, baphinde futhi bahloniphe ukuthi kumele bengaphazamisi abantu besebenza. Ayifuneki inhlamba, akumenyezwa umuntu, akushaywa umuntu, akuntshontshwa impahla zamuntu. Sibeleje izandla sitshela umuntu ukuthi wedoda ungwaphi, athi ngiwaseKhongo, sithi akusikhoke eKhongo lapha kusoLundi. Sisho lokho nje kuphela ebese umuntu engena indlela ebheka kuwo. Ngiyabona kusukela ngomhla ka-29 kuze kuphela uAugust iZululand yonke sikhipha abantu bokufika. Asisaceli sabanika umhla ka-30 deadline, sabanikeza futhi insuku. Asibona bathe yakwenza mana usibona sibangaka ngoba simela ya ngithatha mhlawumbe sibabili mhlawumbe omunye umbone ethi phela bona uhlanga wedwa yehlisa umoya emkhaya siserious yabo ya nami wakhona nongoma akunendaba ningaqala nobawini ngiyashayana njalo ngishaya impela nje phambi kwamaphoyisa. Uyazi ukuthi ngikuxoxele la kungamamasha ngubhaxa phambi kwephoyisa lize lihalele ukungibopha lingeke lize lingibophe ngoba usukuphethwe yimi la. Futhi ngiyanisiza namacala iningi leni la njengoba ngihamba nani la emashini amaphoyisa anibuka nje ngeke anibophe namhlanje awuzibopha ngelinye ilanga. Nina amacala iningi leni la abanye bayadlwengula nezwa amadoda sizoqala kahle wena.